Ngifisa namhlanje sibheke incwadi yesambulo. Sambulo isahluko 12 12 siqale kuverse 1. Kuzobonakala ukuthi sizogcinaphi ngokusizwa inkosi. Mhlambe sizogcina kuverse 9 kodwa kuzobonakala. Isambulo 12 incwadi yokugcina eBhayibhelini. Siqale kuverse 1 isihloko sakhona kuthiwa owesifazane nodrako. Esilandelayo ngoba sizoqhubekela futhi nakuverse 7 ngiyale kuthiwa uMikhayeli uyalwa nodrako. Izihloko ezimbili ngokwaseBhayibhelini sidlula kuzona. Ngithanda ukuqala la ngubongika malakho ngiphangale haleluya
hallelujah, lukhulu dumo lwakho ephangale, hallelujah, lukhulu dumo lwakho. Impela ezulwini lukhulu udumo likaNkulunkulu, lukhulu udumo lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Njalo namalunga ayabhoba ingelosi zimdumise zithi ungcwele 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 Jehova Sibawothi. Lukhulu udumo lwakhe ngale, kodwa lithi leculo ngithanda ukuthi ngiqale la ukubonga igama lakhe. Muqale eqaleni kuthiwa yimana lomphefumulo wami. Futhi ngamanye amazwi, njengoba uma sikhumbula ngesikhathi semana eqaleni kwafika isikhathi sendlala, bakhala kuNkulunkulu noma baqale bacomplaina, kodwa uMose wakhala kuNkulunkulu. Mayekhala kuNkulunkulu kungekho ukudla, uNkulunkulu wabehlisela imana. Leli mana leli kwakumele ukuthi njalo ekseni babuye baphume ekhaya, baphume bayolithatha, bashiye i-comfort zone, baphume bayothola imana elalehla ezulwini. Bese lithi iBhayibheli kodwa bafa noma balidla lelo mana, kodwa yizwi likaNkulunkulu eliyimana lomphefumulo wethu. Esithi masiphuza kulowo mthombo, ithi inkosi uJesu ophuza kulowo mthombo akayebe esoma naphakade. Akuwukuthi masiphuza kuleli mana noma sidla kuleli mana lomphefumulo, hayi noma ungafa lo mzimba, imana lomphefumulo leli akulona imana lomzimba, akulona imana edliwa umzimba, kodwa edliwa umphefumulo. Ngoba umphefumulo uyayidinga indawo, kodwa ukuze uyithole le ndawo uphile, uzophila ngaleli mana. Ngoba phela umzimba mawungadli, njengoba sidla ukudla okuqhamuka enhlabathini, uzofa lo mzimba mawungadli. Akungadli nje iy'nsuku zibe ngaphezulu kwa-40, mhlawumbe zibe 60, 70, 80, sibone uzophila yini, ngeke uphile. Kanjalo nomphefumulo awukuncisha ukudla komoya, sibheke ukuthi uzophila yini ngomphefumulo. Lize lithi izwi incwadi yamaHubo 119 verse 11, ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingune kuwe. Hayi nje uliyeke nje imana lomphefumulo, sibone ukuthi ngeke wone yini. Hayi uzobona, kodwa siyalidinga leli mana ngoba imana lomphefumulo. Kwadinga ukuthi balikhe njalo usuku nosuku. Mabeke bagejwa isikhathi lakubola. Futhi mabethi bazolokhuza bathi omunye hayi izolithatha libe liningi, mhlawumbe ukuthi ngizofunda ama-chapter 5 ngosuku olodwa noma isikhathi esisodwa, ukuze the next 3 days noma next 5 days ngingabi naso isidingo sokufunda izwi khohlwa. Lithi iBhayibheli lalibola, malike lalala lelo mana belibola. Ngamanye amazwi yinto le imihla ngemihla. Inkosi uJesu mayisifundisa ukukhuleka, ngithi umkhuleko kuyi-template, ithi asikhuleke sithi usiphe namuhla. Yabona namhlanje usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Akusona isinkwa leso sokuthi ungaskipha, yesemihla ngemihla, usuku nosuku. Angazi-ke makhona umzalwane oskipha izwi likaNkulunkulu ukuthi kuseyisinkwa semihla ngemihla yini, kusho ukuthi angazi noma usumenza umqando mangayini inkosi uJesu ukuthi lesinkwa lesi lesosuku nosuku, ngoba sidinga ukuphila emoyeni usuku nosuku. Akungasidli isibonto kuzoba njalo, kodwa-ke bengingakululeka ukuthi usidle usuku nosuku, ngoba inkosi ithe isinkwa semihla ngemihla. Hhayi-ke ngiyathemba sesitholile incwadi yesambulo 12, incwadi yokugcina kulula ukuthi uyithole.
ngizofunda bese ngicele uma muhlela asikhulekele izwi. Kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu, owesifazane embethe ilanga nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi eziyishumi-2, ekhulelwe wakhala, enemihelo esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Okay, full stop lapho angifunda kahle. Kuthiwa ekhulelwe wakhala, enemihelo esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Bheka nango udrako omkhulu obomvu, onamakhanda 7 nezimpondo eziyishumi, nasemakhanda akhe enemiqhele 7. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphonsa emhlabeni. Nodrako wema phambi kowesifazane ebeza kubeletha, ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Verse 5. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Owesifazane wayesebalekela ehlane, lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu, ukuba bamondle izinsuku ezizinkulungwane namakhulu 260. Verse 7. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. uMikhayeli nezingelosi zakhe balwa noDrako. NoDrako walwa nezingelosi zakhe, kepha kabaze banqoba, nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. Wayesephonswa phansi uDrako omkhulu, inyoka endala ethiwa umhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni, nezingelosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu obamangalelayo phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Asigcine khona lapho. Jesu Kristu inkosi. ukulenza ukuthi kosamkhulu siyenze ngentando sigcine namanje kosamkhuluma ngalo namanje siyabonga igama elinamandla lomfowethu Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. La sifunde khona kusukela kuverse 1 ukuthi kwaba khona isibonakaliso ezulwini. Kube ngathi kwaba nefilm idlala ezulwini, bayibona lento ezulwini yenzeka. And lesi sibonakaliso sasisikhulu ngokusho kwezwi likaNkulunkulu. Kubonakala owesifazane ombethe ilanga. Siyazi ukukhanya kwenkosi yethu Jesu noma ubuso benkosi yethu Jesu Kristu kukhanya njengelanga. Kuthiwa nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe. Hayi ngoba inyanga noma ingakhanya bazalwane, kodwa ubusuku mase kufikile kuba mnyama.
Kuyabonakala khona ukuthi ukukhanya akukho noma ngabe kuthiwa inyanga ikhona. Mhlambe yikho ke inyanga ayengaphansi kweenyawo zakhe. Kodwa into ubembethe ilanga lo owesifazane. Ngamanye amazwi ubekhazimula njengoMose lapho ephuma entabeni, wabuya esekhazimula, bengasakwazi ukumbheka, kwadinga ukuthi afake iveyili ukuze bakwazi ukumbheka, ukuze bakwazi nokukhuluma naye. Yile nkazimulo ebonakala kulowesifazane ukuthi hayibo, njengoba uNkulunkulu engumlilo oqothulayo, kanti nalo wesifazane naye wembethe lo mlilo, kusho ukuthi ufuze uNkulunkulu lo wesifazane obonakala la. Isimo sakhe sifana noNkulunkulu ngoba uthe uNkulunkulu udala umuntu ukuthi amfuze afane naye. Manje ke yilento ayenzile kuNkulunkulu la. Manje kuthiwa ke inyanga engaphansi kwakhe, phansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi eziyishumi-2. Angazi ukuthi ichazani ukuthi lemqhali inkanyezi eziyishumi-2, kodwa engikwaziyo ukuthi izizwe zakwa-Israyeli zaziyishumi-2. Abafundi bakaJesu noma laba abenza babe ngabapostoli baba yi12. Manje nalana lize lithi ke izwi simiswe phezulu kwesisekelo sabapostoli. Abapostoli bokuqala ke babe yi12. Angazi ke mhlambe lokhu kusivezela lokho ukuthi ube sesisekelweni sabapostoli. Lesi sisekelo sabapostoli sivele kanjani? Lesi sisekelo sabapostoli uqale kwaba uJesu, waba umholi wabo, bamlandela, wabathuma, bayenza into ayibathumile. Lesi sisekelo senzeka ngokuthi uthe inkosi uJesu mayesehamba, yabonakala isikhuphuka ngefu, engelosi yathi madoda aseGalile yini nimangala ngalokho enikubonayo. Yabakhumbuza ukuthi ngale ndlela akhuphuka ngayo kuzoba indlela efanayo azobuya ngayo. Inkosi Jesu yayibayalile ukuthi abangasuki eJerusalema kuze kufike isethembiso sikaMoya Oyingcwele. Yileso sisekelo sabapostoli ukuthi umuntu ongumntwana kaNkulunkulu, umuntu olindele uMoya Oyingcwele, akasuki eJerusalema njengokuyala kwenkosi uJesu, ngoba silindele iJerusalema elisha. Ngakho ke asisuke ebungcweleni, asisuke eJerusalema elingcwele, ngoba masisuka ngeke sifike eJerusalema elisha. Leso sisekelo ke sabapostoli. Kuthiwa ke uverse 2 ekhulelwe wakhala. Khuleleni kwakhe wayekhala. Ngazi mhlawumbe wayekhala kuNkulunkulu, kodwa sizwa la ukuthi wayekhala ekukhulelweni kwakhe. Sizozwa ukuthi yini kanje ayeyikhulelwe aze akhale. Kuthiwa enemihelo esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Ishe ke siyazi ke omama bayazi ibuhlungu nemihelo yokubeletha, mina ngazi lutho. Ngizwa ngendaba. Kodwa engikwaziyo engeke ngikuzwe ukuthi umama mayekhulelwe uzozomunye kuthiwa udla inhlabathi. Ngamanye amazwi uthandiswa inhlabathi lengane ngaphakathi kwakhe. Imenza ukuthi akathanda inhlabathi, into engeke ayidle lo mama uma ibingekho into engaphakathi kuyena. Futhi lento engaphakathi kuyena kube ngazi ukuthi isiyamcontroller, imenzisa izinto abengakazi mhlamba ecabanga ukuthi angazenza. Omunye azazonde ngisho umkhwenyana wakhe, okuyinto evrongi leyo. Kodwa ngizama ukuhambela esibonelweni somuntu okhulelwe ukuthi kwenzakala into mayikhulelwe. Ngamanye amazwi umuntu ekhulelwe kunezinto azenzayo, kunezinto angazenzi. Umuntu mayekhulelwe kuba nama recommendations ukuthi uma ufuna iphile lengane yakho nawe uphile,
kunezinto ekumele uzenze, kunezinto ekungamele uzenze. Lezi zinto zenziwa nguwe wena okhulelwe. Kodwa futhi uzenzela lengane oyikhulelwe ukuze iphume iphilile. Ingane njengoba ukwenza lokho ingoba ufuna ukuthi mayikhule ngaphakathi esiswini. Wena into oyenzayo uyadla bese kukhula ingane ngaphakathi. Uma uyeka ukudla futhi ingane ngeke ikhule ngaphakathi. Sike sakhuluma ngemana lomphefumulo ukuthi kusho ukuthi uma ungumzalwane onengane oyikhulelwe udinga ukudla ukuze ikhule lengane. Udinga ukudla oku-right okungeke kuyibulale lengane. Ngoba uma udla ukudla oku-wrong kuzoyibulala lengane. Kungafiki ngisho nesikhathi semhelo. Angazi ukuthi noma kwakuyisithe esasilwa nathi la ekhaya kodwa ingane yethu yesibili izalwe ngo7 months. Udokotela wathi ngcono isheshe iphume ngoba ayisakhuli ngaphakathi. Isizathu sokuthi ingakhuli asazi. Kwadinga ukuthi mayisheshe iphume ukuze iphile ngoba uma ingakhuli ngaphakathi izofa singakashaya isikhathi sokuthi mayiphume. Siyazi ukuthi isikhathi besibekwe inkosi 9 months kodwa lengane ibulawa ukuthi ayikhuli. Kunezinto engikholwa ukuthi bezenza ukuthi ingakhuli. Sengikhohle ukuthi udokotela wathi isifo sani lesi ebesenza ukuthi ingakhuli ingane. Ngokomoya angazi noma sikhona yini isifo onaso esenza ukuthi ingane ingakhuli. Mayingakhuli lengane idinga ukuthi izikhishwe iphume kuwena, awuzufika kulesi sikhathi salo mama ngoba lesikhathi lo mama lo ufike wakhala ekhulelwe. Kwase kufika isikhathi semhelo. Ngamanye amazwi isikhathi kufanele lengane ikhishwe kusikishwe isikhathi semhelo. Ngoba kumele manje ikhishwe ngendlela engajwayelekile ekungesiyona le ndlela ejwayelekile kufanele umama aqale adlule emhelweni ukuze iphume ingane. Kusho ukuthi lengane iphume prematurely. Kanti kufanele iphume ngesikhathi esi-right lengane. Kwabonakala esinye sibonakaliso ezulwini verse 3. Bheka nangu udrako omkhulu obomvu. Enamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi nasemakhanda akhe enemqhele eyisikhombisa. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphonsa emhlabeni. Nodrako wema phambi kwesifazane ebeza kubeletha ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. La sesithola isibonakaliso sesibili. Sokuqala bekungowesifazane okhulelwe owehlelwe isikhathi semhelo. Owesibili nangudrako omkhulu obomvu. Sizwe ukuthi unamakhanda esikhombisa. Sizwa lapha kulokhuza inkosi uJesu ukuthi iphethe izinkanyezi esandleni sayo ezesikhombisa. Manje nodrako naye la simthola enamakhanda ayisikhombisa. Uzama ukuphelelisa wakhe umsebenzi naye. Kuthiwa ke umsila lapha ku verse 4 umsila wakhe wadonsela noma wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu. Izinkanyezi makuthiwa ezezulu ngikholwa ukuthi kukhulunywa ngezingilosi la. Ukuthi umsila wakhe lo drago wadonsa okwesithathu a third. Shukuthi masingathi eyingelosini makuthiwa bezu3 eyodwa yazo wayithatha wayidonsa ngomsila wayo and mayidonsa iphonsa emhlabeni. And mayidonsa iphonsa emhlabeni akakaxoshwa uSathane. Neyingelosi azikakaxoshwa lezi ezalandela uSathane. Kodwa mayithatha lezi zingelosi uyiphonsa emhlabeni. Shuthi ngamanye amazwi njengoba iphonsa emhlabeni
from ezulwini kusho ukuthi ma ekudonsile emzalwane umntwana kaNkulunkulu ukuphonsa esihogweni ke wena ngoba kusho ukuthi umthetho wakhe udeveli udonselana phansi hayi akakwazi ukudonselana phezulu iyodwa indlela akwazi ukudonsela kuyona phansi akakwazi ukudonsela kwenye indawo yikho wathi maye wamhlazana sephonswe phansi akakazange ukuthaphinda khuphuka ngoba ayikho enye indlela angadonsa ngayo madonsa na kanjani ukudonsela phansi ukwazi lokho mayifaka esonweni yazi ukuthi udonsela esihogweni phansi kwalasha phansi wazidonsa ke lezi ingelosi noma lezi inkanyezi umsila wakhe hayi yena uqobo kodwa umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu hey usathane mayekwazi ukuthi ayolinga adonse ingelosi ezulwini ngokubanike wena kodwa ke sizoyithola ke trick yokuthi ukuzanga kudonsi wena kumele wenze njani ukuzanga ngidonsi mina kumele ngenze njani kodwa wakwazi asidonse sezulwini hayi wazidonsela emhlabeni no drug wema phambi kwesifazana obeza ukubeletha akagcinanga ngeengelosi waya kwesifazana ngamamazi waya kumuntu iBhayibheli kaningi lithi ozelwe ngowesifazana kusho ngamanye amazwi kukhulunywa umuntu lapho whether wesilisa noma owesifazana kodwa umuntu ngoba uzelwe ngowesifazana ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe nanzo into ayifunayo usathana kushwabadela lo mntwana omkhulelwe yikho efuna ukuthi makaphume prematurely ukuthi masombelethile ngamanye amazwi ngesikhathi engaphakathi siyazi ukuthi ubelethile kodwa lesi sithelo sikuwena asikasiboni mase iphumele ngaphandle sekuyizithelo lezi zalento ekade ifihlwe kuwena ngaphakathi sesiyakubona manje umntwana mase ekhulile uyaqala wenza imisebenzi uyaqala uyakhuluma uyaqala wenza lokhu nalokhu kodwa mayengaphakathi akakhulumi akahambi kuphela nje umama kuphela ongamuzwa mangabe inyakaza lokho esikwazile futhi ngamanye amazwi kunalento engaphakathi kuwena abangayibona abantu kodwa mhlazana kwangena umoya oyingcwele kuwena umoya oyingcwele unezithelo siyazi uMagalatiya 5 khulunywa ngezithelo zikamoya yilapho ke lo mntwana esezelwe yilapho ke sekubonakala ke imisebenzi enziwa yilo mntwana ngesikhathi sakhulelwe bese ngayiboni sasimboni lo mzalwane ukuthi kwenzakalani omunye umzalwane ufakazile la ukuthi uthe mangabe eqala ephenduka hayi bafuna ukumxosha kodwa manje usho ukuthi sebebona izithelo bathi hayi sibhekile sakubheka kodwa hayi sibona ungafani nabanye abazalwane sesibalandelile abanye bahambe bagcine manje sekubonakala igwegwe kodwa manje asiziboni lezi igwegwe yikho sesicela umthandazo kuwe kodwa besifuna ukuxosha yikho sesikholelwa manje ukuthi makuthandaze wena uzophenduleka umthandazo wakho ngoba lesitsheliza ukuthi siyazi ukuthi uma sithandaza ngokwentando yakhe uyasizwa inkinga uma sithandaza engasizwa kusho ukuthi asithandazanga ngentando yakhe mhlamba sikho kwakuba khona kuyo intando yakhe ngoba into ayifunayo ukuthi sebelethiwe nomntwana ngapha uhlala kithi ngoma yakho ingcwele yikho wathi abafundi bakhe noma abapostoli mabahlale eJerusalem bahlale kuze kufike umoya oyingcwele ukuze yona inkosi uJesu ihlale kubo njengoba yayiphakathi kwabo ibe kubo noma yona isihlezi esihlalweni sobukhosi engakwesokunene sikababa uNkulunkulu kodwa iqhubeke ibe lithi ngoba sizuthi lo wesifazana ingubo yakhe kwakuyini noma kuthiwa wayembethe ilanga embethe inkazimulo kaNkulunkulu okuwukuthi noma ngabe isitha sizama ukulwa naye kodwa sikwazi ukungena ngaphakathi kwakhe ngoba uyashisa uyilanga yikho inkosi uJesu uthi ngcono ushise noma ubandleke okungenani kunoma ubentukuntuku ngoba mawubanda isitha sizongena
sizofika kufudumele kumnandi la. Yazi kunezinye izilwane ezibakhona ngoba naku kufudumele. Inyoka mangaba kubanda kusebusika ziyahibernate. Ziyahamba ziyocasha yabona nje noma ngaba kuthiwa ngifisa ukuthi ngiyoba sesigangeni makusebusika angikhathazi ngokuthi mhlawumbe ngenzeka kuvela inyoka. Ngoba ngiyazi isikhathi samakhaza inyoka ayikho. Ayikwazi ukufika. Kodwa mangaba kushisa nje noma kufudumele kahle kumnandi kanje, hayi ke uzoyithola ke inyoka. Hayi usengozini yeinyoka mangaba ufudumele. Uma ufuna ukuthi ungatholwa inyoka, shisa. Kunendaba esasayifunda sicishe bese primary school. Kuthi kunendawo kade nemamba. Le ndawo lena bese kufe abantu abaningi. Mabedlula phansi kwalesi sihlahla chobo imamba babulala. Kolunye usuku omunye wesifazane wabona ayikhona. Zizophela ingane zethu. At least ngoba siyazi thina siyazi ukudlula kuleyo ndawo kodwa khona bazophela. Yapheka iparish lo mama lo apheka iparish. Beka indwangu la phezulu. Walithwala iparish lakhe. Wadlula kulesi sihlahla. Mayidlula imamba mayamshala mama ekhanda ngoba ikhetha ikhanda. Hayi angene eparishini yafa. Ngoba iparish belishisa. Bengeke ifele mama. Uma leli parish belingashisi. Uma leli parish belifudumele bengeke ifele mama. Kwabiza ukuthi iparish malishise. Kubiza ukuthi wembatha umlilo njengoba uNkulunkulu engumlilo oqothulayo. Embethe umlilo isihlaleni sakhe sokuphosa singumlilo. Kubiza ukuthi ube njengaye ngoba kusho ukuthi lokho ngumntwana wakhe munjengaye. Kodwa mangabe ungenjengaye awusiyena umntwana wakhe. Hayi noma singakhonza sidumise sizikhohlisa. Masingafani naye asibona abantwana bakhe. Hayi phela mangabe kungaqhamuka umuntu lana athi enganeni yakho yinja noma athi ingulube uthuka nawe wena mzalwane. Noma wena ngoba phela uchaza ukuthi le ngane wena uthi ngiyakho. Manje kwenzeka kanjani kube ingulube? Shuthi phela ingulube nawe mangabe ukuthi ingulube lengane yakho. Mhlawumbe uyithukile nami ingane yakho. Wathi iyinja, wathi ingulube angiyithuka wena. Enokwesibili umfanekiso kaNkulunkulu mhlawumbe usothuka uNkulunkulu ngalokho. Ngakho ke kumele uma sizibiza ngabantwana bakaNkulunkulu banye baningi bafakaza bathi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Uvalo lami lapho ukuthi makuukuthi ke usuqamba amanga mhlawumbe wonile. Noma mhlawumbe awuhambise kaNkulunkulu. Awusiyena umlilo kaNkulunkulu. Awusiyona lo mlilo njengalwesifazane esizwa ngaye la. Ukuthi ubembethe ilanga. Wabeletha verse 5. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Sekuyacaca la ukuthi lo mntwana lo inkosi uJesu. Sizokhumbula ukuthi inkosi uJesu yangena kuMaria ngomoya oyingcwele. Nakuwena nami inkosi uJesu ingena ngomoya oyingcwele. Ngesikhathi ingena ngomoya oyingcwele uMaria wayekhulelwa. Ngesikhathi ingena kweni inkosi uyakhulelwa bese ekungeneni kwayo ivela ngemisebenzi kamoya. Sikuvezile lokho. Sikutholile ukuthi kanti inkosi uJesu le ekade ikhulelwe. Kanti inkosi uJesu ukukhanya kwayo kufana nomubuso bayo kufana nokukhanya kwelanga. Lokhu esikuthola kulo mama. Sivezile eqaleni ukuthi umama kwesikhathi ingane asuke ekhulelwe yona imenzisa izinto naye bengekacabanga ukuthi angazenza. Angazi ke noma uyayivumela indlengane oyikhulelwe umntwana kaNkulunkulu ukuthi kwenzise izinto. Nawe othi uma ubheka ubona ngokwenyama kahle kahle ngaba ngiyenzi lento. Lento lena sengiyenza manje ingaphezulu kwengqondo yami. Ingqondo yami ngitshela ukuthi ayenziwa lento. Kodwa lo ongaphakathi hayi uyangenzisa. Ungenzisa ukuthi lento bengiyithanda ngingayithandi. Ngingaveza ukuthi
omunye aze alwiswe kuthiwa ukwaliswa, aliswe umkhwenyana wakhe. Lo muntu anyamanyekane naye. Injalo ke lenkosi izokwenza ukuthi waliswe lento buyithanda ihlezi kuwe ngaphakathi iphila kuwena. Lento ekade ikubusa ngaphakathi. Lenkanuko lekade ikubusa ngaphakathi. Lenkosi le izokuhlukanisa nayo ngisho noma ubusuku addiction. Kodwa ngoba ukhulelwe lo mntwana uzokwenza yena ngokwakhe. Uma ungambulalanga, uma umondlile kahle, ngoba into ezomenza angakhuli noma afe ukuthi uyamondla yini. Hayi mangabe umphethe kahle esiswini, uzokhula abese akucontrol. Uzokhula abese akwenze ukuthi wenze noma ayini ayishoyo kwasho uMaria. Yena owayekhulelwe lenkosi. Lapho befuna isiluleko kuMaria emshadweni. Babememile inkosi uJesu. Kodwa base becela isiluleko kuMaria ukuthi hayi simemile impela ukhona phakathi kwethu. Ngoba manje sidinga iwayini. Hayi wena lisekho. Ayo baneze isiluleko esihle Maria. Wathi noma yini ayishoyo. Noma yini ayishoyo yenzeni. Noma yenza umqondo kuwe ngokomqondo wakho noma ayiwenzi, mangabe usuqinisekile ukuthi isho yena yenze, ngoba lokho kuzokusiza. Nembala bathi mabekhala ngokuthi hayi boliphelile iwayini, inkosi uJesu yenza into ngokomqondo womuntu esingathi angeke uyi-understand. Wathi hayi thatheni amanzi nimafake emphungulweni. Hawu, sifuna iwayini thina uzositshela ukuthi masifake amanzi emphungulweni. Lokho okusho inkosi uJesu namhlanje ukuthi faka amanzi emphungulweni. Faka amanzi ngoba izwi likaNkulunkulu liyisigezo. Ithi inkosi uJesu umuntu mayengazalwa ngamanzi nangomoya angeke ubone umbuso wezulu. Ngabanye masiyadinga ukuthi lo mphongolo yithi sifaka amanzi. Faka amanzi. Leyo nto kuyayisho inkosi uJesu. Kubantu bezwe ngeke baqonde lokho. Kodwa laba bantu babasebetholile isiluleko bakwenza lokho. Ngoba bathola isiluleko ukuthi noma yini ayishoyo yenzeni. Kana uNkulunkulu angazi noma uyayenza into ayishoyo. Umntwana ke lo okhulelwe yilo wesifazane. Engikholwa ukuthi lo mntwana mangaba lo wesifazane ekhiphila isisu noma engamondlanga kahle mayefa lo mntwana. Lokhu kwembatha kwakhe ilanga ngicabanga ukuthi kuzobe kufa nomntwana. Lenkazimulo izobe ifa nomntwana. Kanti uDraco into ayifuna kakhulu ukuthi mayesephumile lo mntwana ambulala. Yabona njengoba usuthola umoya ingcwele nje, into alwa nayo kuDraco ukuthi akambulala umntwana ngaphakathi kuwe. Lo mntwana osezelwe isitha sibhekene nokuthi ke manje na kanjani makafi. Kuverse 6 kuthiwa owesifazane wayesebalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku ezizinkulungwane namakhulu 260. Hlaneke manje lesikhuluma ngayo. Lo wesifazane into ayenza ukubalekela kuphi ehlane. Inkosi uJesu lapho izile ukudla 40 days yaya kuphi ehlane. uMose ukuze athole imithetho kaNkulunkulu wadinga ukuthi aye kuphi entabeni ashiye abantu ayohlangana noNkulunkulu ayoba kanye noNkulunkulu. Incwadi kaGenesis sithola ukuthi uEnoki wahamba noNkulunkulu after eseneminyaka 65 esethola umntwana
wakhe wahamba noNkulunkulu bese na 65 noma 300 years ngisakhumbula kahle ocishe bese na 65 wahamba noNkulunkulu uNkulunkulu wazamthatha kunencwadi enginayo incwadi kaJesha siyathola eBhayibhelini uSamuel wesibili sahluko 1 verse 18 kuthiwa akubhaliwe yini lokho encwadini kaJesha futhi kunezinto ezibhaliwe encwadini kaJesha nginayo ke leyo ncwadi ekaJesha isitshela ukuthi uEnoch waze wabashiya abantu ohlala ehlane ngoba uyofuna uNkulunkulu ngamanye amazwi lezi zinto lezi ezikulibazisayo ngoba phela umuhlezi nabantu kunezinto ngeke uyithole ngoba uzothola izinto zabantu ulahlekelwe izinto zikaNkulunkulu kunezinto nje ozozithola ngokuyehlana kwakho ngesikhathi uMose ebhizi noNkulunkulu abantu ababengekho ehlane noma bebesehlane kodwa bengekho endaweni noNkulunkulu bese sixokini ake ngibeke kanjalo ngoba babesehlane yikho inkosi mayibasusa eGibhithe ibahambise ehlane ngoba kunento ephatha umntwana kaNkulunkulu nehlane umntwana kaNkulunkulu endleleni ezweni lesethembiso kuyizulu kuthina kunento nehlane ngoba uNkulunkulu wayengafuni ukuthi bahamba phakathi kwabantu lapha ezweni kodwa wayefuna bahambe bodwa noNkulunkulu wabo abakontrole kahle uNkulunkulu ingekho into ezobaphazamisa angazi ke wena mntwana kaNkulunkulu noma uhamba wena noNkulunkulu wakho yini noma kunezinto ohamba uyithwele uhamba nazo kodwa lo wesifazane wathi mayibona indaba nangu uDraku ufuna ukuthi athathe umntwana ngizokwenza njani manje nangu uDraku ukhona hayi wabona ukuthi hayi into ezongisiza ukubalekela ehlane ngila kule position engikuyona ngikule ndawo angeke ngilunge kulo Draku uzongihlula lo Draku mangikule ndawo kumele ngisuke kule ndawo engiyona mhlawumbe omunye uhlezi kakhulu ku social media and uDraku uzokuthola lapho ku social media uzokuthola uDraku kule ndawo kuyona udinga ukubaleka usuke uyehlana la uNkulunkulu ekubizela khona uma ubheka uMateyu 24 ma inkosi uJesu ikhuluma ngokubuya kwayo noma ithi ngokwelithi sahluko sakhona ukubuya kwendodana yomuntu ithi ngaleso sikhathi kuzoba nzima lithi iBhayibheli ngokwesizulu osemzini makabalekele emaphandleni umuzi ke kuchazwa idolobha osedolobheni makabalekele emaphandleni kusho ukuthi ake ngilinganise uLot yacishe phela indaba yakhe ngoba wayekuphi wayesedolobheni lapha neSodoma naseGomora washiya lelihlane ulokhuza uAbraham ayibizelwe kulona hayi uAbraham la ehlezi khona esehlane lakhe akaphazanyiswa ngayilutho uyazi itabane lezi zayitholakala lapha eSodoma neGomora lapho wagijimela khona uLot wafike lapha yana umkalote wagcina esebenzika kaSawuti ngobani ababalekelanga ehlane mhlawumbe uNkulunkulu azathi kuAbraham phuma ehlotsheni zakho ezweni lakini ngoba wayebona hey akahamba ehlane yila izophepha khona likuphi ihlane lakho ithi inkosi uJesu mayisifundisa ngomkhuleko lapha kuMateyu 6 ithi mawukhuleka nxa ukhuleka ngoba umntwana kaNkulunkulu kumele akhuleke ithi inkosi vala umnyango ubese ukhuleke kuNkulunkulu wakho noma uNkulunkulu osezulwini esekusithekeni uzwiwa nguyena yedwa waye kuthiwa vala umnyango kusho ukuthi usubalekele ehlane njalo la ingasekho enye into ezokuphazamisa la sekuzoba wena noNkulunkulu uMose ngesikhathi elapha entabeni akafikelanga ilesi silingo sokuthi kwakho uyithole legolide noJoshua noma wayengekho ngqo lapho kwakhona uMose kodwa wayengekho uJoshua lapha esixukwini mase kubuya uMose esebuye sedlule ethatha uJoshua hayi bayakhuluma manje ukuthi hayibo lo msindo ozwakalayo ungaqonakala wani noJoshua wasinda ngoba wayengekho esixukwini kodwa
wayekuphi wayesehlala. Kunento etholakala ngokubasehlane noma yokusuka phakathi kwesixuku. Uma ubheka uMateyu 5 moqala lapha kuverse 1 lithi iBhayibheli inkosi uJesu isibona isixuku yasuka yakhuphukela entabeni. Yabona ukuthi la ikhona kunesixuku yasikhuphukela entabeni. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe bamlandela. Mase bemlandele sesentabeni bese sithola intshumayelo yasentabeni. Kunezinto inkosi uJesu engeke izikhulume kuwe lapho ukhona. Izozikhuluma kuphela uma usukile kuleyo ndawo kuyona. Mhlawumbe inkosi ayikhulumi nje kuwe. Kunale ndawo okuyona. Inkosi uJesu engafuni ukuthi ube kuyona. Le ndawo kuyona mhlawumbe inkosi uJesu ibikuyona kodwa manje sisukile yakhuphukela entabeni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ngiyakholwa ukuthi abanye basala lapho phansi ngoba kunalento ayifuna ukuyikhuluma nabantwana bakhe. Ngoba mase ifika entabeni ithi nina ngokukhanya kwezwe. Kusho ukuthi entabeni kwakhuphuka abantwana bakhe labo bengasibona abantwana bakhe abakhuphukanga. Uyakhuphuka yini wena? Uye entabeni uyaya yini ehlane ngoba abantwana bakhe abaya kuyena bamlandela asuke esixhubini. Ngoba uNkulunkulu maye bakhiphe eGibhithe ekuthunjweni kwabo hayi abahambise ehlane. Indlela yomntwana kaNkulunkulu ke leyo. Ukuhamba ehlane akumnandi. Ukuhamba ehlane kuneyinselelo zakho. Wakhamba kuphela amanzi. Njengoba kushisa kanjena nje uzothola umfula ugwadule ehlane. Baphelelwa amanzi. Kwezinye izikhathi uthola ukuthi amanzi sebewatholile ababa. Nokudla phelile. Into engiyithanda ngalabo bantu noma babe complain ngento eziningi. Kodwa iyodwa into engazange ngizwe ukuthi ba complain ngayo. Ukuthi njengoba sesihambe ehlane isikhathi eside kangaka asingenamizi. Impahla zethu maziguga sokwenze njani sizokha kanjani phela sikwazi ukwakha ama factory. Sisendleleni la sikhona asakhile. Umntwana kaNkulunkulu akakwazi ukwakha ifactory endleleni. Yikho uNkulunkulu abahambise ehlane ukuze sikhumbule sazi thina ngoba iBhayibheli lotshelwe thina ukuthi asakhile kulomhlaba. Babehamba begxumeka amatende ngoba noma yinini inkosi yayivele ikhulume noma ilokhuza inkanyezi makusebusuku noma ifu makusemini livele lisuke lithi iBhayibheli malisuka ifu limuva nabo babemuva. Okuwukuthi umntwana kaNkulunkulu umuva ngokumuva kaNkulunkulu kuqala. Njengalokho sishilo kuMateyu 5 ukuthi abantwana bakhe abafundi bakhe bakhuphukele entabeni uma yena sekhuphukele entabeni. Umuva kuphela noma uhamba kuphela mase khamba inkosi. Manje awukwazi ukwakha. Bebengakwazi ukwakha ngoba babengaqala bathi basibeka isitina sithi sesidla isitina ethi inkosi seliyahanjwa manje. Yabona ukuthi uzobe ususebenzele ize lapho. Kumele ukuthi uhlale uready ukuthi ungahamba. Lokuba ready kwabo nathi ke kusikhumbuza ukuthi kwelikamoya kumele sibe ready ukuthi singahamba kulomhlaba. Sibe ready ukuthi noma yinini singahamba ngoba babengatshelwanga izinsuku abazohamba ngazo. Ukuthi namhlanje ke noma kusasa ke senizosuka. No, la sikhumbula khona betshela sebezosuka. Yila kwakufanele bazingcwelise khona sebezowela iJordan. Kodwa ngele kwalokho cha. Babevele nje babone nje ngefu noma ake sithi ngolimi lwethu singathi bebona ngomoya ongcwele usohamba ukuthi oh kanti le ndawo engikuyona sefanele ngisuke. Yazi mhlambe kunaleli bandla leli mhlambe kade ukulona. Noma mhlambe ukulona. Mhlambe usesukile umoya ongcwele, mhlambe inkosi sisukile kulona. Nawe uzosuka mawungumntwana kaNkulunkulu. Kodwa mawungena umntwana kaNkulunkulu uzofana nalaba inkosi eyayikhona phakathi kwabo, kodwa yanele yabona sengizokhuluma indaba nabantwana bami manje sekuyisixubukelisi. Ake ngiphume bona baphuma bamlandela. Bezwe ukuthi hayi bo kanjalo basemlandele nje thina siukhanya kwezwe. Yini kuthiwa siukhanya kwezwe?
Angithi lo wesifazane sizwile lapha kuverse 1 ukuthi wembethe ilanga. Futhi umuntu la kaNkulunkulu ngokukhanya kwezwe lento eyisho inkosi uJesu la. Ukuthi thina singukukhanya kwezwe. Izwe liwubumnyama. Ngesikhathi beholwa yifu, mangabe kuthiwa kubonakala ukukhanya kodwa yifu lona liyabonakala. Ngazi noma unokukhanya kwezwe noma uyenza inkosi ukuthi bemqambe manga. Noma mhlawumbe uyizwanga nakuyizwa leyo nto ngoba ukhuphukela ngentabeni. Noma siyayikhuluma manje kodwa ukuthi kamoya usho ukuthi ayikho. Ukuthi hayibo wena ungukukhanya kwezwe. La lo wesifazane kwabalekela khona. Kuthiwa lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu. Le ndawo ayibalekela kuyona wayilungiselwe nguNkulunkulu ngoba kusho ukuthi le ndawo uNkulunkulu uyazi ukuthi ubeke iprotection yakhe kuyona. Ngoba iposition ibalekile kakhulu ngendlela imangalisayo. uAdam noEva baqale bona eboneni kwabo basuka lapho babekhona. Hayi ngoba isona siyakhipha ku position right. Siyakhipha ku position kaNkulunkulu. Lo wesifazane kwathiwa hayi no. Iposition ekuyona iyingozi. Izokwenza ukuthi sitha sibe namandla kuwe. Ikune position oyilungiselwe. And balekela kule position. Balekela kule ndawo. Ngoba uma ungabaleki uzobhubha nayo. Sizokhumbula ukuthi iSodoma neGomora ukuze uLoti akwazi ukuthola indlela yokusinda ukuthi wayeclose noma engumngane noAbraham number 1. Futhi kubalekile ukuthi sibe close nabantwana bakaNkulunkulu. Angisho ukuthi sibakhonze no kodwa sibe close nabo. And then uAbraham wamnxusela. Esezindaweni wrong, esezizweni wrong wamnxusela. And le ndawo ibingena kusindiswa. Ngoba bese kuyisidleke sika Draco. Hayi mhlambe naleli bandla okulona mhlambe alisenakusindiswa manje. And uma ungasuki kulona uzofela lapho. Kwathi suka la noma wazibonela ukuthi nansi indawo eLungiselwe. Ngoba inkosi uJesu ngicabanga ukuthi uJohn 10 uma ngaphuzisi noma mhlawumbe 9 ukuthi izimvu ziyalizwa iphimbo likaMalusi futhi ziyamlandela. Mhlawumbe lo wesifazane wabona ngaloku kukhanya kwakukuye kusekuya lapha yana. Abantu kuyamlandela. Mhlawumbe wezwe iphimbo lithi hey hamba ubalekele lapha nanzi indawo elungiselwe. Wayakhona. Wamlandela. Kuthiwa enendawo eyilungiselwe nguNkulunkulu ukuba asinde noma nguNkulunkulu sazoqhubeka la. ISodoma neGomora ke lalingena kusindiswa sishilo. Kwabizwa ukuthi makuthunywe izithunywa. Lezi izithunywa kakungesiyena uAbraham. Kwathunywa ingelosi. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi ingelosi kaNkulunkulu yathuma ingelosi yakhe imisenqa zonke kulabo bamesabayo baphulule. Yathuma ingelosi ukuthi aziyongena lapha eSodoma neGomora. Zibakhiphe. Hayi ukuthi basindiswe bese Sodoma neGomora. No. Awukwazi ukusindiswa usesonweni sakho. Awukwazi ukusindiswa useSodoma neGomora. uIsaiah ngicabanga ukuthi uIsaiah 6 ma ebona umbono kaNkulunkulu ebona ikerubhi noma ingelosi ithi uyingcwele wathi maye kimi ngoba indebe zami zingcolile nabantu engihlala nabo izindebe zabo zingcolile. Mhlawumbe wayengasathandi ukuthi ahlebe kodwa inkinga indawo ahlezi kuyona yayimenza ukuthi angakwazi ukuavoida ukuhleba. Yayimenza ukuthi angakwazi ukuthi avoid ukuthi indebe zakhe zingangcoli. Uhleze endaweni enjani? Yakwazi ukuavoida lesisono esikuhlupha kangaka. Suka kuleyo ndawo kuyona.
makuyi social media suka kuyona uthi inkosi uJesu uma isandla sakho sikukhubekisa sikhiphe ngcono ukuthi ungene ezulwini unesandla esisodwa noma ungene ezulwini uneso elilodwa kunoma ungene esihlokweni namehlo akho amabili nezandla zakho zombili ungene esihlokweni lapha nginaphakade ushe indawo yakho okuyona hlezi kuyona injani umzwileni uNkulunkulu ethi baleke usuke kuyona ubaleke ngenyawo zakho zombili hayi ubaleke ngazo zombili uNkulunkulu nakubasindisa bese eGibhithe kwadinga ukuthi abatshele ukuthi phumani la eGibhithe ukuze nikwazi ukuthi nimkhonze nimhlabele ngoba angeke ukwazi ukumkhonza uNkulunkulu useGibhithe hayi ngeke ukwazi ukumkhonza uNkulunkulu usendaweni yesono noma usesonweni ukuba uverse 6 owesifazane wayesebalekela ehlane lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku eziyizinkulungwane namakhulu amabili namashumi ayisithupha sikhulumileke la ukuthi mawukhulele udinga ukuthi udle wena uqobo lwakho ngesikhathi udla automatically kuyadla kuwe lo ngaphakathi abese yakhula ukuze abekwe kule ndawo lowesifazane ukubekelwe ukuthi ondliwe noma bamondle izinsuku ezithize ngoba umuntu ekhulelwe ukhulelwa izinsuku ezithize ubekelwe lapho ukuthi bamondle ngamanye amazwi uma bengasukanga kuleya ndawo ubengeke ondleke mayengondleki yini bezokwenzeka umntwana ubengekakhule phakathi ubezongenwa izifo ezibangwa ukungatholi imisoco eyanele ngaphakathi ukuze kukhule yena nomntwana umntwana abese eyafa ngoba sitholile lapha kuverse 4 ukuthi kanti inhloso kaDrago le ukuthi ambulale umntwana noma amshwabadele umntwana wakhe nazo ke inhloso kaDrago ukuba umshwabadela esephumile noma esangaphakathi okusalayo ufuna umshwabadela ufuna ukuqeda ngalo mntwana ake sengibona ukuthi cishe isikhathi esihambile mhlawumbe inkosi mayivuma kuzofanele siqhubekele lapha kuverse 7 ngoba bengithi isihloko salenkonzo ngizosipha uverse number 8 kodwa ngoba ungazi ukuthi asisafiki kuverse 8 ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingasheshe ngisisho isihloko kodwa sesiyafika manje ukuthi endaweni okuyona uyakhula yena umntwana lapho khona inkosi uJesu uyakhula yini ngaphakathi ngendlela ukuthi uzoshiya izindlela zakho wenze lokho okushiwo inkosi uJesu ngoba inkosi uJesu yathi kubafundi bayahambani izizwe zonke nishumayela ivangeli okholwayo abhabhadiswe shumayela umhlaba wonke mhlambe ke ungashumayela ngenkambo yakho noma ngayiphi indlela ongashumayela ngayo kodwa lithi izwi likaNkulunkulu singumzimba kaKristu mase ngifuna ukuhamba ngazi na mase ngidinga ukukhuluma njengoba ngikhuluma nje nangumlomo angazi ke mangaba ke ingekho into eshuwe inkosi uJesu ukuthi yenze ukuthi ngabe ngumzimba kaKristu yini noma ungomunye umzimba ngoba it's either wenza umsebenzi wenkosi noma wenza kaSathane mhlazane kungena uSathane kuEva wenza umsebenzi kaSathane uEva wangoshumayeza uAdam ngendlela zesihloko ngoba nawe uzoshumayeza abantu ngempilo yakho uma ngabe ungabashumayeza abantu ngokuthi bayezulwini ngempilo yakho ngayo yona leyo mpilo yakho uzobashumayeza ukuthi bayesihlokweni cha bangena impela ngendlela yempilo yakho naba bayawo angithi uNkulunkulu wajezisa
uDavid wathi ngoba uveza ithuba lokuthi izitha zami zingihleke, lavela ithuba. Khona laba bantu ababethunywa ulokhuzi uDavid ukuthi bawubiza umka-Uriya bemazi ukuthi ingcebo yenkosi le, bathini mhlawumbe nabo bagcina bewele esonweni, mhlawumbe nobengoni wabewathi awu futhi useze wakhulelwa, uthume mina lapha ngaya nasi isithelo sengiyambona ukhulelwe and ngiyazi ukuthi uRiya laphana ukuphi usempini. Sempini uRiya lapha kusho ukuthi uyey, kusho ukuthi mangabe kwenziwe amethi uNkulunkulu utheni wenhliziyo yami. Manje lo muntu usethini futhi nami ngingakwenza ngoba phela nabenhliziyo kaNkulunkulu bayakwenza. Sihlambalaza igama likaNkulunkulu, usuwenza umsebenzi kaSathane. Ngisho ungakhulumanga ngoba uDavid akakhulumanga lapho, kodwa isenzo sakhe sikhulumile. Baze bathi ngesilungu actions speak louder than words. Izenzo zikhuluma okudlula amazwi. Indlela owenza ngayo kudlula indlela okhuluma ngayo. Abaningi abazoyisihlogweni beshumayelile. Sigcine lapho namhlanje ngithi uJesu Kristu inkosi. Mhlawumbe uma inkosi uvuma ngokuzayo ngiyafisa ukuthi sibheke uverse number 7 sidlulele phambili ngoba indaba yethu asiqedanga. Bengazi ke uNkulunkulu ukuthi uzoveza izinto azivezile namhlanje. Unendlela zakhe kuNkulunkulu. Ngiyakhumbula last week ngaholeleka ukuthi ngibhala ama-point phansi. Bengithi namhlanje ngiyafisa ukwabhala kodwa kwangavuma. Futhi manje mazi umuntu noma ubhalela ama-point noma akabhalanga inkosi yaziyo. Ngizwele nje ukuthi angingabhali namhlanje ngayeka. Ingoba mhlawumbe inkosi ibisazi ukuthi yiziphi izinto ezozambula mhlawumbe ama-point abezongiphazamisa. Bese ngikhumbula ukuthi hobe kufike lokhu nalokhu angikhulume lokhu nalokhu bese ke ngishiye lokhu inkosi ebifisa ukuthi ikhulume phakathi kwethu. Mangithi phakathi kwethu nami ikhulumile inkosi. Jesu Kristu inkosi. Angicele usisithandeka asikhulekele izwi. Kristu inkosi. Hayi bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sisicule nje isiculo sidumisa uNkulunkulu bese sisho isibusiso bese ke sesiyahlukana ke siyazi indlela esenza ngayo. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu.